Ya ndoda. Hamba kahle mfethu. Hamba kahle. Ngibuya khona ejimini ngiyangibona nje nginomfutho. Aha. Ehena ke ndoda. Ngibuya khona ke ejimini ngiyangibona nje muthi yabona nje. Oh, okunye kufanele ngitshele khona. Yabona into abathi nombuso? Yayibusa boy. Kulisa khona emafutheni ngiyancibikala. And futhi uma unenkinga ungitshele, anginandaba nawe. Woza ndoda. Angizwa ke bhuti. Uthi ukhithe ke nyami. Ya, unombuso ngiyabusa boy. And futhi uzongenzani? Yabona bafo. Uma uqeda ukuthi end, bokhokha umoya. Ungazi ukuthi futhi. Hayi. Uzongenzani? Hey bafo. Ngiyakhiya intombi yakho. Uzongenzani? Hey wena manje. Wangigcina kudala wena ngiyabona. Uzongenzani? Wangigcina kudala. Ngithi uzongenzani? Yabona wena, wangigcina kudala wena ngiyabona. Wangigcina kudala. Ngizokuphambanisa kodini ngizokuphambanisa. Ngizokuphambanisa kodini ngizokuphambanisa. Kodini ngiyangiphambanisa kodini ngiyangiphambanisa. Ngiyabuyela wena ngiyojima ngiyibambe insimbi. Round 2 ngiyumele ngiyungithinte ngiyangulokotha yabona la nana ngiyakutshela. Hayi wacanda ungafika ujime nje usikolodwa ucanda uyibona ngathi soyighost manje. Hayi kodwa I can't wait for round 2.